Asibingelele futhi namhlanje engosini yethu lapho sihlale sixhumana nani nonke nginibingelele emva kwesikhathi eside futhi sigcinene. Angizoba mude ukuthi ngicela nje ukuthi ke ngikhulume ngento elula engiyibona iya ngokwanda ikakhulukazi kithina abantu. Ngiyazi sisihluphekile. Ngiyazi abanye bathi sesidlalile abantu, abanye bathi ayu kazi umuntu into zakhe zibophephi. Nakho ke engithi ake ngikubeke namhlanje. Okokuqala kunezinto ezidinga ukuyohlolwa. Kwesibili kunezinto ezingadingi ukuyohlolwa. Engathi sesimaxhaphishi kakhulu. Bafowethu nani bodadewenu siyohlola izinto ongafanele ngabe siyahlolwa. Ake ngibeke kanje. Isibongo akonto ngabe uyohlola le. Ngikhulumile ekhosini kabanzi ngalokho. Uyasazi isibongo ukuthi akusona ofanele ngabe uyasibiza umlanjwana ubiza ubaba wakho kodwa uyohlola ulindele ukuthi utshelwe amanga udliwe imali le mali ongenayo nawe oyidingayo. Okwesibili wazi kahle kamhlophe umzali ukuthi ingane yakho izale kanjani wangayitshela ezinye imfihlo uyayidedela iyohlola uyolahla imali. Okwesithathu nawe mfowethu nawe dadewethu baba wazi kamhlophe ukuthi wonile enganeni yakho uthe uma uyizala lengane wangenza lutho wangayihlawula wangalobola kodwa uyayithatha uyoyenzela imbeleko uyise ihlazo lelo. Ngiyaphinda uzala ingane entombazaneni mfowethu nawe baba lengane uyanqwaha nayo uyoyenzela isiko lakini. Okwesibili lengane uyoyifaka imbeleko ngoba uthi uhlawulile ihlazo lelo endlini emnyama. Ukuhlawula kusho ingane eyakho uyoyilobola lengane mongasamfuni unina lengane bese kuba eyakho. Ngiyacela abazali ngiyakhuleka ukuthi bo baba ake sibe neqiniso singabi selfish sizenzele ingane zethu khona kuzophela amaphara negebengu. Okwesibili bo mama asibe neqiniso einganeni khona ingane zethu nazo zizothuthuka. Ubona singayindawo nje kodwa ezinhlanga ziqhubeka sibhajwe kuloko esikwaziyo. Ngakho ke isibongo nje asihlo musu uzochitha isikhathi ohlanyini ludlale ngawe athi ugobela uzokusiza ukunika umuntu wenhlanhla kwasho wacina umuthi uyasebenza kodwa umuthi uyaphela uma emsamo kumbe ethongweni kungalungile. Bese ke ngibalula okwesithathu kuyadabukisa ukuthi umuntu uphuma ekhaya intathakusa athi uyohlola mefika esigodlweni athi ngicela ke ngibhekele nje ngempilo yami. Athi omunye awusihlolele ikhaya lethu. Athi omunye okwesithathu ngicela kungibhekele umsamo nje. Uyayizwa nawo lo nkulumo inqunyu ngesilungu it's vague ayisho lutho. Umuntu wakithi mawufuna ukusizakala fika kugobela gobela ayi lapha ekhaya sibona izinto zethu ziphambana kungenzeki. Besicela amakhosi akasikhanyisele ukuthi ngakube kubambephi. Musa futhi ukuhlola ube wazi inkinga ukuthi kubambephi. Kube ngathi ugobela uyomtesta. Ngoba umuntu ohluphekile wena uyohamba untuntu uhamba uhlupheka. Umzali uke athi azi kahle kamhlophe ukuthi akacacanga kodwa abehamba nengane athi nansi ingane iyahluleka esikoleni. Ngisasho namhlanje zonke ingane esinazo azinankinga. Inkinga ikuthina ngoba sihlakaniphe kakhulu thina abazali sifihla amaqiniso siwazi. Ayikho into edambisa njengomuntu ongena athi ngitshela ke ngiceke ungitshele ngempilo yami nje. Uqala lapho ithule leyo nkulumo bafowethu nani bodadewethu. Umuntu athi efaka ubuhlalo angathi ngizohlola engayithi umuntu makhosi ngithwasile la kodwa ngibona zami ezingenzeki ngabe kubambephi makhosi ahlola makhosi. Ngakho ngikholwa ukuthi kuumsebenzi wami kunokuthi ngibone iQ ende kodwa kube kuphinda into eyodwa. Ngikholwa ukuthi kuumsebenzi wami ukuthi nginihlomise ngolwazi ngiphinde futhi nginichushise ngamasiko ngiphinde nginichushise ukuze nisizakale ngoba uma mfowethu nawe dadewethu uzocama ukuthi uhlakaniphile uyohlola iqiniso uyalaza ngeke usizakale. Udlala amagobongo udlala ukuthwasa udlale yonke inhlobo ongenziwa yona.
yile nkulumo ngithi ake nginiqwashiseke namhlanje lapha.